bakithi ukube besazi ukuthi sisazofa besizoshintsha siphenduke esikhona besizoyeka ukufarisa besizoyeka kuba bazenzisi ngiyadabuka mina kunomuntu osazoma la kunomuntu osazoma la angeke amiswe into eningi uyomiswa icala lokuthi wathi eganile wanqaba ukondla umamezala wakhe kuleza likwazi namhlanje eziqalisa usuku umfana walo agana ngalo uyaliqalekisa umuntu omdala namhlanje usuku uthi wayingcono umfana wami engaganwanga ngoba walanda usathana ehlathini wamletha endlini ngihlupheka kanje namhlanje umfana wami ohamba nomasibanibani kushiya umuntu wayizogana kushiya umuntu wayizogana ubulala umuzi sakwazi sihleli sodwa nalo osho ngentshebe ngathi umdlalo angathi umdlalo ubaleka nezidwedwe naye wavumela umkakhe wamtshela ukuthi hamba kodwa nini uyazi usele yedwa emakhaya umkakhe akasebenzi la eThekwini uhleli dehle naloko nje umakhela izikweleti abadlula abadayisa amagwinya awudlule ngapha odayisa ufishi dlula ngapha umdalela izikweleti nje shawa icala inyembe zikamamazala wakhe ziyakhala nabantu namhlanje abaliqala ekusaya usuku insizwa ingane zabo abaganwa ngalo uthi kwakungcono umfana wami engaganiwe usazoma dadewethu lesa sakwazi sikhala ubusuku nemini sikhalisa ukuthi wena wathatha ingane yaso le ngane yaso ayisasondli usazoma ethuneni